It's wabona Rinki. Oh, ali dating Ara data rinyetsi 20 years nalinta. Every day. Mina ngiyahamba ngemsebenzini ngithi ngiyosebenzela abantu bona babusy bayalalana la. Ngisasemngane nomama lo wangitshela ukuthi akangithandi. And ofisa ngabe ngafa. Baba, ngizokuphulela yazi. Uwe lona baba. Tshela mhlawumbe kuwe manje. Uwe lona baba. Awunethwini mhlawumbe. Ngizokuphulela naye. Kuyafana. Kubhlungu. Uzala umntwana azokwenza kaso. Because of bona balalana phambi kwami bayenza izinto ngibabhekile. Ngangena ke mina ngoba ngifuna ukuzwa ukuthi lento ezwa injani. Ukhetha ukuthi choose a dog style or chicken style, khetha choose. Hi guys, welcome back. It's your girl Zesty Z, and then you're tuned in one of the bigger episodes where we catch cheaters in the act. Hey, it's show Antoni. So where we catch what so I would love to say a shout out from Utop Nivo from Namibia. Okay guys, we are international, so guys please don't forget to like, share, subscribe, leave a comment, and I'll say your name and shout it out. So guys, today I'm still Disetema, a tornado, and I'm gonna meet with my client and hear more information from her. Gizugusi, Zikipani, so Jay, and talk to her and hear what's her problem, what I can help her, and how I can. Mulen mam. Akhe awusi. Minjani? Ngitengwena okay. Ngikhuluma nobala ngikhuluma. Khuluma le ukulelele awusimapuli. Mapule. All right, sis Mapule ngicela ungitshele ukuthi ungizile inkinga yini mam. Yo awusiwethi kilibiditse mona wait kina le bothata ke asola hore ntate wa montluti. Kina le wanchitela ntate and then yano ke batla find out gore pile ntate o chita le mang. Go kae jwang. Yiziphi izinto zokwenza ukuthi ucabanga ukuthi uyachitha na ona? Waitsi ntate matsatsi ya ka mogaene ga setse di tsena di etsa before. Ha gona dijo mo ntlong ntate ga ana chelete. Ntate always o ba bosigo tsatsi leng ga bo mo gae ke ipotsa gore ntate a ka ba a robetse kae. And ga rena di families mo tsengareng maybe ga tlile ga se yo mo o ile go go tsona. Wa bona di families tsa rona di go kgolo. So di chomi tsa gae I don't think gore a ka robala di chomi. So ke libiditse so ke batla tseba gore go etsahalang ka ntate. Okay. How long have you been dating no baba? Na le ntate re nyetse. Oh, lenyetse wa bona Rinki. Oh, ali dating Ara data re nyetse 20 years na le ntate. Hi mom. And then ke a thoma o bona ntate a etsa dilo tse so since na le ena re nyala. So nabantwana kulo mshado wena. Re na le bana ba 5. Di ditlogolo gape. Oh. So ke iputsisa gore ntate e ka ba bothata ke eng. Ukuthi angazi akujolele because wenza yonke into kenza bathong everything says everything ke mme wa ka molapeng ke nna ke sebetsa ntate ga sebetsa o sebetsa nna mo and then ke amakala gore chelete o kre ke mo fa chelete gore a o reka cruise ga ke bua cruise ha iyo ke iputsa gore ntate o etsa ka chelete. Okay. Ke rwa alright, no problem ke mama mina ngizama yenza investigation yami sengiya kuwena ka mdini ngiyaloba ngoma nga itumela sisoka bwa ko nna wa tompotso re etsa eng. Hayi ke bafethu nimzwile usisi Mapule uthi ucela ngimsizo ususpect indoda yakhe of 20 years of cheating and uyasuspecta nje ukuthi kwenzakalani mama baba wasendlini why uyenza kanjena so ushintshile la endlini wena uhamba ebusuku zonke lezi zinto lezi so mina ngizame ngenze investigation yami ngizothi nje nibuza amagundane wami uthi jongani ke ndilapha so don't go anywhere, we'll be right back. Hi guys, welcome back. I'm back with more information and you're still tuned in with your girl Zesty period. So the information I've got, it's confusing me. I could say it, but like there's someone who's younger in this relationship and I'm confused ke younger ke ngwana wa mang o dira ntse tsa sona go motho o mogolo so. So I don't know, I'll just give the information to Uma and then we'll take it from there and hear what's cooking, what's going, what's frying, what's in the pan and fishing. So ninjani mama? Okay, simapula ke sengibuyile. Buye ne evidence ngizokukhombisa nje izinto engizitholile bese wena uzokuconfirmela ukuthi uyu umuntu wakho noma kusuyena. Yeah.
Ngiyabonga bouncer. Uyele mama. Ke ngwana ke moso. Ngwana hao. Mo ke ngwana ke ngwana. Ngwana hao. Ke my daughter. Your daughter. My daughter. Ubaba wakhe lo oriyini. Ke stepfather. Stepfather. Ile re ba etsang gone. A ke tsebe ba ntshile di auto mo kwi. Hey, umonate musi. Labe basendlini. But I also heard ukuthi mawungekho wena. Abomakhi bathi bazwa ama sounds. Ba utlwa di sound. Ba utlwa di sound. So I can understand. And I was confused. I'm confused ke hore ke dirile investigation eno ne. But no ke sa tsebe hore ke ngwana mang o re hiralang hore ke ngwana ke ene o ke monna wa ka. Nna le ene re shatile for 20 years. 20 years. 20 years. Uzibamba nomntwana wakho. Uzibamba lena go tsho rubala o jola le ngwana ke. He ke motlholo o. Ke motlholo ke batla go iponna ka matlha. Ke batla go iponna ka matlha. A re tsamaye. La Majita babun le cherry kebere Fanayit umuntu akuskebere La Majita babun le cherry kebere Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Fanayit umuntu akuskebere Yini lento ngizwayo kanti? Yini lento ngiyibona la emafonini? Kwenzakalani? Wenzani lo mntombazana lo? Umntanami lona. Baba, nenzani wena nalo mntombazana ngoba nginibonile efonini kwenzakalani baba? Asenzanga next. Baba, anenza niksi kanjani baba? Uyazi. Indoda yakho ukuthi izothi. Wena ntombazana. Wenzani nalo baba? Wenzani nalo baba? Wenzani nalo baba? Nyalalani, kumnandi kuwena. Kumnandi ukuthi ulalane naye. Awazi ukuthi indoda yami le. Awazi ukuthi indoda yami. Yazi ngizokubulala wena ntombazana. Ngizokubulala ntombazana, yazi ngizokubulala yazi. Indoda yami lena. Indoda yami lena. Yazini baba ne? Angifuni lento engiyibona lana. Uyangiva ukuthi ngithini baba? Hayi mfazi wami. Angiyithandi lento le engiyibona la angifuni baba. Angifuni akusiyo yini le. Yini yona le. Yini yona lena baba? Asenzanga next nalo mfana. Anenza niksi kanjani manje benihleli niqabuzana lapha benenzani? Wena naye benenzani? Yenzini baba? Yenzini baba ngikhathele baba khumele ngikhathele yangiva ukuthi ngithini? Ngikhathele ubhizi nalo mntwana lona. Asenzanga next nomntwana. Anenza niksi kanjani baba? Manje le ngiyibona emafonini yini? Hayi. Baba khumalo wena. Yenza njani? Eyiphi Yona le ngiyibona bambonise yona efonini baba. Baba khumalo. Mina ngihlele endlini wena ubhizi nalo mntwana lona. Asenzanga. Baba. Umntwana wami lo mntwana lo. Ene wena umuntu wami. Mina ngihlele endlini kanti nina nibhizi nenza into eziphambene la ngaphandle. Asenzanga next. Baba. Anenza niksi kanjani? Mkhulu mawuphika ubani? Kanjani? Akusuwe lo. Uwe lona baba. Mtshela mhlawumbe kuwe manje Uwe lona baba. Unethwini mhlawumbe. Unethwini. Umuntu. Ithwini lakho lena. Ngizwile anikeza umama shothi umphaka mnandi ngathi nami kuyathingena ngimuzwe ukuthi Yazi lo mntwana uyadelela lo, uyadelela wena mntwana ndini. Uyadelela mntwana ndini, uyadelela. Lo mntwana uyadelela, mina ngizombulala yazi. Ngizombulala lo mntwana yazi ngizombulala. Ngizokubulala wena mntwana. Ngizokubulala. Ngimembulala kanjani baba? Yini wena lezuzenzayo ngalo mntwana? Yini lezuzenzayo ngalo mntwana? Yini lezuzenzayo ngalo mntwana? Ufika baba wena. Yini baba? Uyimuntu Yini baba? Ngikolela yini baba? Ngikolela yini baba? Ucabanga ukuthi kumele ngijabule mina wena wenza into eziso. Manje ngiyenza nje lento yethu. Ngijabule baba. Ngijabule. Mawenza into eziso baba. Ngizokubulala yazi. Ngizokubulala naye lo mntwana wakho yangiba ukuthi ngithini. Ngizokubulala yazi. Le ndaba yena. Ngizokubulala nithu. Usubaba wenza. Ngizokubulala nithu. Ulala kanjani naye? Yes sesingikhathele manje. umuzwe ukuthi Yes lento sis. yenza kumama Hawu. yenza zona. Yazi usile baba ukhohlakele manje, ukhohlakele manje. Uhamba lana nabantwana lana. Phela kusuba bamangizalayo, la kusuba bamangizalayo. Manje mangasuba Angimfundisi ngokuzalayo. baba. Yini bangafundisi baba. Ngibona ithaki yakho intanga zakho sokuthi Yes sis. Uzokuphingana. Intanga zakho ubaba moslo ubaba. Mama kamnandi kumele ngenze njani? Uthanda kamnandi. baba manje. Maka ngiphakathi kumele ngenze njani? Hayi wena Thomi.
ukuphaka mnandi baba wakho iqala kanjani lento yeni uthini yena So ngeza phambi kwakhe. Bengeza maka khona la. ungageza phambi kwale khekha lengaka awune boyfriend yini abafana bagcwele yonke indawo la ugijimela emakhekheni wena wayidelela umama endodeni yakhe wesi uyangidelela lo mntwana yazi uyangidelela wena ngizokubulela wena uphumela kwami uphumela kwami angisakufuni ungasambiza umamakho ngathele ungasambiza umamakho ukhethe indoda okuhle hawu Mkhethele sho ukuthi ke la kuyohamba yena kusale mina no. cabanga ukuthi uthini lo mntwana lo mamela lo mntwana lo ukuthi uthini muze ukuthi uthini Kuyohamba wena kusale mina naye ngoba ungiphi imali nongiphaka mnandi. umnikeza nemali futhi mina onganinikeza imali ucabanga ukuthi kumele kwenziwe njani baba makunje umele kwenziwe njani makunje baba yazi baba ngikhathele baba inkundla ezithu esibanisonda kanjani akuna next yazi akunaniksi kanjani ufike kanjani baba kumntwana hawu makangichazele ngichazele ukuthi ufike kanjani ukuthi ulalane nalo mntwana ngichazele baba ngichazele please ngichazele ngicela ngichazele baba asikisi sula yini ezosuleka ngoba ulele naye yini ezosuleka khona lapho baba uyikhekhela ingaka ulalana nabantwana Awazi emsebenzini uyamshiya uthi udane nabakala. Manje emsebenzini yithi ngisebenzela yena. Ngisebenzela yena manje wena kuthe ukuthi uyamfika vele. Sisusile wena mntwana usile. Wena baba uzohlala naye lo mntwana wakho. Ngabe khona manje usebenzelwa yimi ngikwenzela yonke into. Ngabe ubhizulalana nabantwana. Lesese ngikhathele baba. So ufike uthola ngikhathele baba. Uzibambe baba. Ayikho phela lento njena yazi. Hawu. Uthiwa ngibona phela ngigeza ngoba bengigeza phambi kwakhe ngimgqola nento. Bese uyajabula. Into ezincane. Nawe uyajabula. Ugqoka icephe. Uyajabula ugqoka icephe phambi kwalo baba. Inkinga angiboni mina into wrong lapho. Awuboni who wrong? Angiboni. Hawu. Right. Ngisho ama-boyfriend awunawo na. Ugijimele emakhetheni. Awunawo i-boyfriend. Yonke into. Awanginiki kahle phela that izoyikhethe ukuthi geli. Maze uzohlupheka empilweni yakho, Lesikhathi usankhesa uzohlupheka empilweni yakho ngiyakutshela ngumama wakho ngikuzela uzohlupheka empilweni yakho and uqhubeke ngalento uyenza uzohlangana labantu bazokushaya elinye ilanga bazokushaya and wena baba angisakufuna mina angeke ngihlale nendoda ilokhu idlana nomntwana nami ngapha ngisitshela ukuthi uyindoda yami baba baba ayikho baba le ayikho baba ayeke ukusaphindeka kanjani ngoba kwenzeka ayithi mina ngiyahamba ngiyemsebenzi ngimenzela idokotela wena ngiyukhona ukumenzela idokotela awu ayithi mina ngiugogo mina ngizoyenza kanjani idokotela manje kohlala kanjani ngizoyenza kanjani idokotela mina manje phela ufuna thina abantu ntombazane wena baba ufunana nama-dokotela futhi ugqokile njani ayithoba ugqokela ubabakho angishena uyahluleka ukumenzela izinto ezinomatic mina indoda yami ngimenzela into eziromantic kanjani wena uromantic uhluleka ukufunana nentanga zakho ubona ukuthi ulale nobaba bakwenzela into yo babukhumalo yazini amahloni wodwa lawo baba hawu bakwenzela ngicabanga ukuthi uzoyenza so bakwenzela bayakuromela hawu kusho ukuthi lo ngasithandayo masamile lapha ngamaponapona phambi kwalo mntwana lo yes sasibaba baba no angeke ngiyifumele baba ngicela ukuthi mina nawe asisathandana angisakufuna le 20 years esihleli mina nawe uzophuma naye niphume kwami certificate intombazana marriage certificate yakuthi ngishadile nalo baba wena unani wena unanix wena uzophuma la kwami nawe baba uzophuma la kwami mina ngiyindawo ngihamba awuyindawo kanjani uzohamba naye naye okay kumanje akakhetha ukuthi khetha ukuthi manje phambi kwami naye uthanda bani baba ngicela ukuthi khetha baba baba
Angeke sibe abantu bayikhulu. Uyamthanda vele. Ukubeka kuthanda bayengeke asakujolele namalale nami sisi. Ayithi manje inkinga yakho ukuthi wena uthanda ukudwaya kulala namadoda wabantu. Usowuqoka into ezifishane phambi kwakhe. Ubaba lo muntu. Ubaba omdala kumele ngabe nawe uyamqokela indoda yakho uyiphi? Ngiyikokela isikhathi bani ngoba ngiyemsebenzini. Njengoba usho ukuthi mina ngikoni kumenzela wena uhlala unaye mina ngiyemsebenzini ngiyenza isikhathi bani mangibuye emsebenzini yimi namakhokho ngiyapheka wena ukuphi wena awazi indaba zakho indoda sisiyabaleka ntombazana uyenza ye manje wena uthi wena udlala nobaba lamahloni kuwo uhappy akana namahloni amahloni anginapho zakusuka bamongizalayo akana namahloni 10 years ala endlini wena awuyiboni ukuthi ubaba akaboni nemehluko akaboni nemehluko baba ngicela ukuthi uchoose between mina nalo ntombi lo mntwana lo ungitshela ukuthi uthanda bani uzosala nobani baba ngicela ukuthi ungitshele baba ayikho ayima ngachuza uzochuza mina ngoba wena khona kumenzela into ithi achuze wena ukhulumani wena ngoba ngikhuluma nobaba wena kumele uthule ngikhulume nobaba achuze ukuthi yena ufuna ukuhlala nobani asale nobani impela kumele ungichuzele baba ukuthi wena kahle kahle uthanda bani usala nobani mkhulu khetha ukuthi choose i-dog style or chicken style khetha choose my chicken style ipi kama nithola mkhulu choose mkhulu khetha mkhulu i-chicken choose mkhulu ile yena nyenza chicken style mina bese lo mntwana uyadalela lo mntwana uyadalela wena mntwana ngizokubulala wena mntwana wena mkhulu ngicela uchoose kwamanje ayithi ngithandile ukuthi kube nento ezifana nalesi choose phambi kwami manje mina ngenza so ke wenza so yena manje mina ngenza so chicken style ngicela uchoose mkhulu ngicela ukuthi uchoose kwamanje ungitshela ukuthi uthanda bani mkhulu choose mkhulu abantu bala ekhaya choose mkhulu so manje wena choose mkhulu manje mkhulu uzosibambela ubama phinde uzibambele lo mntwana khona la endlini kusho ukuthi izoba njalo baba if unga-choose between mina naye kusho ukuthi uzohlala nathi sithu ulokhu ugibela ngapha angithi ngapha uthola i-dog style mina ngikuphi i-chicken style angithi so kusho ukuthi wena uzohlala ne-chicken style ne-dog style ke ngoba awufuni ukuchuza phakathi kwami nalo mntwana ngicela ukuthi choose ukhetha mina noma ukhetha yena choose phela kumele achoose phela nonke nabantu bala ekhaya baba bekani la yazini ne angeke ngivumele lento enje ngifuna ukuthi ungitshele namhlanje ukuthi uthanda bani Ngiyacela ukuthi uthanda mina wena kakhulu. If uthanda wena phumani ke, ngiphumeleni. Kuyophuma wena. Phumelen la kwami. Phumelen la kwami. Phumelen kwami. Phumelen kwami. Phumani. Uyakhetha mina. Uyakhetha wena. Yazi lo mntana uyedelela. Baba na uyedelela baba. Yazi ngikhathele yini nithu. Ngikhathele baba. Manje Tommy ubaba izintshebe. Hawu. Ubaba namahloni. Phambi kwe-TV ubhakwe wonke umuntu ubhekile wenza into esihlambene la. Ungambambi, ngicela ungambambi. Mkhulu busy. Uba nofona manje inyathi yakhe futhi. Hawu. Ufonele ubani manje baba? Ngoba una wonke labafazi bala emhlabeni bafazi bakho. Bonke labafazi bala emhlabeni nabafazi bakho bonke lapha. Lo mntana wakho futhi umfazi wakho naye. Oselayo yibo umfazi wakhe la khale samisa. Wena mntana ngithi phuma la uhambe. Wena uzibambela kumamakho. Ufuna ukuthatha take over kumama. Uzenza umfazi la. Isho njalo phela. Injalo le ndaba. Sale wena. Injalo le ndaba. Lo mntana akanamahloni. Baba akafuna ukuchuza ngicela ukuthi ungitshele. Uthi kahle wena uthanda baba. Kwenzakalani? Chuza baba. Sazi. Khuluma baba. La kwami la akekho umuntu ochuza. Baba. Angeke iphele nje. Umele wena uqaqe. Usitshele ukuthi kahle ufuna bani. Angeke ubambe boy2. Choose baba. Angeke ubambe ngapha baba. Ngicela uchoose. Mara lento yenza i-wrong ngumntwana. Choose baba. Uvuma kanjani wayengamreport kumamakhe? Baba choose.
Angisho if uyinkingi umreport kumamakhe. Hey, Awuvumi enganeni baba. Choose Ingane baba. yakho le wena awufuni ukukhetha ufuna Hawu. manje bahlali Hawu. balinda wena. Akwenzeki lokho. nanilwa kanje hayi ngiyahamba ke mina ngiyaphuma ngiyanishiya Uyashiya kanjani? hayi ngiyanishiya mina Manje ushiyana lo mntwana la yena. Awuyindawo kumele ukhethe la uyindawo. Ushiye la endlini baba. Awuyindawo. Uyangishiya la endlini baba. Utshela ukuthi kahle kahle ukuthi ujuza bani. Ujuza bani baba? Awuyindawo. Buya la imala ukhethe la. ngiyahamba Baba, baba, Ukhethisani ubaba wakho umkhethisani. Kumele phakathi kwena ukhetha bana baba. Angithi uvumile phambi kwabafundisa ngithi. Phambi kwabafundisa ngithi baba. Ucela ukuthi uchoose manje ukuthi uthanda bani. Kimi nalo mntwana uchoose bani baba. Choose baba. hayi mina ngiyahamba mina Akunokuhamba lana. Ungakhulumi. Ayithi yamani. Wena mntwana. Wena na umele umlandele lo baba wakho. Ulandele ubaba wakho uyakiba ukuthi nti. Ayithi umuntu wakho ulala naye. Amahloni vele like why? Ngicela ukuthi uphume uhambe naye. Ngicela ukuthi uphume uhambe naye. Phuma uhambe naye. Hawu. Usina wena mntwana. Uzoba busy nalo. Hawu. Kumele ngibe busy nayo. Awufuni ukufix relationship yakho noma makho. Mangabe yena thanda akakhulume nami. Akafuni. Phansi sikhulume ke. Hlala phansi ke nikhulume. Sokhala phansi sikhuluma ini mina nawe. Sokhala sikhuluma ini mina nawe. Why uyenza kaso? Sokhala sikhuluma ini mina nawe. Yazi udinga i-counseling, udinga i-counseling wena. Usile mntwana usile. Hawu. Angithabona manje ke sengisithobile ngikhami ke. Asihlale phansi sikhulume ke. Sikhuluma ini? Uzokhuluma ini na? Sikhulume ukuthi kwenzakalani. Yeah, Ibe nesolution le. Khuluma ngizwe. Izindoda yakhe izohlala phansi ke. Khuluma ngizwe ukuthi uthini. Ayithi uyamana nangu uhambile. Ayithi uyamana nangu uhambile. So wena kumele uqaqisele ukuthi kahle kahle wena ufuna ukuthi kuphele kunjani la ekhaya. Silungise i-relationship yami nawe njengomama nomntwana. Silungise i-relationship mara ugibelana nendoda yami. Asho sayilungisa then ke ngiyaphuma kena ngiyofuna i-room ngichaze ngihlale khona ke Asilungisi singasahlali. ngicela ukuthi Kanjani wena ma relationship? akukho kulunga. Asho ngizoxolisa Ngoba ngale siyabonile sengiyenze. sisi. Siyabonile ubaba wakhe. Hey. Manje silungisa yini And utshela esizwe. umama wakho phambi kwabantu ukuthi wena How? dog style. Yes. Uthathwa So kanjani? ayikho Asho manje i-relationship ezolungisa. ngizoxolisa ukuthi ngizoxolisa. Ayikho i-relationship esizoyilungisa. Mina ngicela ukuthi wena ungiphumele la kwami kuphele between mina nawe. So umfazi manje. So ukhona kulala namadoda amakhulu kuwe. So hamba ntombazane. Okusho ukuthi awungithandi ke. Akusuka ukuthi angikuthandi. Akusuka ukuthi angikuthandi. Awungithandi Mangabe umhloniphi ungalala nendoda yakhe. Bongeke vele ulale ntakama. Kwenzeka iphutha kube yiphutha kube ngenzeka Iphutha ukuthi ulale naye. because of bona balalana phambi kwami bayenza izinto ngibabhekile. Ngisho khona ukuthi ngangena iphutha ke ukuthi mina ulale ngoba naye. ngifuna ukuzwa ukuthi lento ezwa injani. Iphutha ukuthi ulale naye. Okay. Iphutha ukuthi umenzele ama-dog style wena. Mina ukhulume ukuthi mina ngenza ama-chicken style. Hayi again. No. Udelile phela lapho. Yo kakhulu. Manje ngisho phela manje So mina Uzoxola kanjani uyemhethile? angisafuna Hayi ke, lapha mntana ngicela ukuthi lo mntwana angiphumeleni bakithi ahambe mina ngi-right ngayo ngi-right angisafuna nix angisafuna nix since ngisasemncane lo mama lo wangitshela ukuthi akangithandi and ufisa ngabe ngathi ngafa. manje ubone ukuthi umele ulale nendoda yami kanjani hayi ke hawa ntombazane hawa angeke phela ayikho phela le Oh manje yazikhalisa Job. Angikhalisi. uyakhalisa vele Mama, yabo manje ngizelela ukuthi uzoxolisa mangabe-ke uxolisa ngizohamba uxolo lakho angeke vele ngizohamba kakade ngicela ukuthi uhambe kwamanje vele kakade ufisa ukuthi hamba ntombazane hamba mina ngi-right angisafuna nix shem ezongihlanganisa nawe ayikho ngi-right angisafuna nix cela ukuthi ungiphumele uhambe ngoba already so udlele nendoda yami nayo nayo ihambile since nivumelane wena naye hambani sithi ngisasemncane lo mama lo wangitshela ukuthi akangithandi and ufisa ngabe ngafa. Yeah. Ngakutshela So-ke kanjani? ikhulume njani ichaza ukuthini? ngakutshela kanjani Umzali wakho bakazokutshela kanjalo uchaza ukuthini? manje wenza i-revenge ke indodeni. manje wenza i-revenge vele kusho ukuthi wenza i-revenge Mina ngangena ngoba
bayenza izinto phambi kwami ebusuku masilele. So-ke mina ngathi sakuthi Mama kukwami lana kumele ngiyenzele kuphi? Kumele ngisifike. Mama ngizizwa kanjena nakhona kumele yamtshela. Phambi kwakhe. Ngizokhuluma naye kanjani umuntu okuthela azokutshela ukuthi akakuthandi uzokhuluma naye kanjani? Oh manje awukhona ukuthi ungakhuluma nani. Ubala ukuthi Wena yonke into ukhuluma naye akakhuluma nami uchoose indoda yakhe. Ukhuluma nalo baba. Uchoose indoda yakhe over mina ngisho so-ke ngathi nami ngithingena-ke ngizolento endodeni yakhe. Ntombi ukuthi ulale nendoda kamama vele. Akanankinga vele. Ngoba nenkinga kanjani umuntu ongangithandi? Ayikho Ngisho ukuthi akangithandi. Eqhubeka ntombi. Manje-ke ubaba makukhuluma naye uyangimamela-ke. Ngicela ukuthi umphumele kwami. Ngicela ukuthi umphumele kwami mina nawe ayikho into esizohlala sikhuluma futhi. Ayikho. Ngicela ukuthi phuma. Ngicela umphumele sisi. Phuma kwami. Angifuni angiyindawo. Ngicela ukuthi angiyindawo. Phuma kwami, phuma uhambe. Angifuni angiyindawo. Uzamutha ngakufuni kanti manje umhlala kwakhe. Sesiwe, ngicela ukuthi uphuma. Angiyindawo. Phuma kwami sisi, phuma uhambe. Angifuni angiyindawo. Ngicela ne-peace of mind la kwami. Ngicela phuma. Angifuni ukuhamba mina. Phuma. Manje uthi ngenze njani? Ayindawo mina ngifuni ukuhamba. Manje uthi mina ngenze njani ngawe ke sisi? Angazi asho umntwana wakhe angazi ukuthi wenza. Nawusathi umntwana, sewulala nendoda yami. Awusathi umntwana wami. Ngicela ukuthi uphume uhambe. And mina angeke ngikuxolele for lokho sisi. Angeke ngicole. Ngiyabonga lewe uyenzile phambi kwami. Ngiyabonga. Nendoda yami ngiyabonga. So mina ngi-right. Angisafuna mina ngihambe ngiyahlala la. Uyahlala kuphi? Angeke uhlale kwami. Ngizokubulala mina. Sekhaya la indawo bamakhela mina lo kukwakho akusukwakho uhambe uye kuba bakho angithi lokho suba bakho ngihambe ngimgubhe emathuneni akunankinga noma kukhona ukuguphiwa uhambe umgubheke mara uphumela kwami ngi-right indawo ngiyahlala la manje wena uzofosta how sure ngikhathele yazi every day mina ngiyahamba ngemsebenzini ngiyosebenzela abantu bona ababhizi bayalalana la ngicela uphume sisi ngicela uphumele sisi uphume uhambe please uhambe sisi ayikho phela lena angeke ngicela uphume uhambe umhlukumeza mama hayi phuma uhambe ufika ngasamhlumezanga enough hayi angisho manje ngithi ngiyaxolisa la kakhulu angeke ngikuxolele vele ngicela uphume mphumele sisi mphumele uhambe ngi-right ngawo hawu ngi-right sisi angisafuna niki sezondihlanganisa naye angisafuni ukukhuluma naye angisafuni ukukhuluma niki ngi-right ngiyabonga ungibonisile ukuthi yena umuntu onjani ngiyabonga manje uyaphi ngiyangena kusekhaya la ngikutshelile ukuthi uphume sisi angiyindawo ngiyahlala la ngithe phuma kwami ngicela umphumele sisi ngicela umphumele hawu angeke phela ngicela umphumele la kwami so ngicela ukuthi uphume angifuni akidli mina awuyindawo kanjani awuna into yakho la kunento zakho la kukwami la ngiyahlala nami kusekhaya la ngiyahlala kukwakho kanjani kusekhaya la baba ngikhathele yazi hayi ngikhathele ngicela uphume angifuni sure yazi awunamahloni ntombo awunamahloni nje yaxolisa akafuni awunamahloni okay uma monjani uzokwazi ukuxolela after le nto yenzile ngisho manje angitshele phambi kwabantu lento angitshele yona phambi kwale yababa yena wenza kwayenza ama-doctine ngifuna eyami indawo la ngizohlala khona ukuthi ngazomhlupha phuma uhambe angithi ufuna indawo and ufuna ukuhlala akasho ukuthi uyangixolela noma angangixoleli angeke ngikuxolele for lokho thena wenza i-chicken style wena wenza phambi kolo yababa emakhaya angeke ngikhona ukuxolela khona-ke ayikho into as long as mina ngixolisa yena akafuni nangeke ngikuxolele so ngiyabonga akunamzali ozovuma hayi ngiyabonga ukuzwa leyo nto leyo ungihlasile mntwana
ungihlazile angifuni nix angisafuna nix kuwe ngiyabonga cabanga mama ku disappointed sho kabuhlungu kabi sho yazi Jehova bengazi mangabe ngazile vele ngabe ngipulele vele wena mntwana ndini mangabe ngazile ukuthi uzongihlaza kanje hayi akusizi yazi akusizi hayi kuyafana sisi kuyafana kubuhlungu uzala umntwana azokwenza kaso ngizwe buhlungu kakhulu ayizwakali ihetha kwamina yo excuse me kubuhlungu itefana ithembakale abantu yo futhi nalo baba ngisamfuna right angeke afuneke baba ngoba ukhuluma phambi kolo hawu phambi komntwana naye nomntwana khona angitshele phambi kwalo baba ngizwe buhlungu kahle tata ngizwe buhlungu angisafuni it's not a problem izami counseling ne ngidinga i-counseling yazi angeke ngikhona ukukhupha ngisho manje ke ukwazi ukuthi ukukhuluma nomntana wakho kuleyo counseling awusafuna khona umntwana wami angisamfuna tata ungihlazile ngiyabonga ngaye ngiyabonga angisafuni right yes right umama uthembi indoda yakhe enganini because uthe ulethe ukufudumala la endlini ulethe ubaba but yena makathi kanti uzilethela inyoka ezophinda ibuye emlumi ngoba nayi ilumile la endlini ayilumanga yena yodwa seyizibambele kumntwana makaqeda ubaba uthi ufuna yena ukuthi bahlale boyi-2 caba ufuna abafazi abawu-2 la endlini that's so painful ibhlungu i-wrong and angazi ukuthi ngizoyithini mina vele angazi ukuthi ngizothini ngikhulume kanjani nomama how I can help her but we're gonna give her counseling because nengane yakhe ithi yona yahlala even though there are a lot of things the relationship was broken from the get-go but umntwana le ndlela ayenze ngayo mina angiyivumi even though umama wakho akakuphathi kahle ukwenza kabi ukhuluma nawe kabi you talk to the mom angithandi uya kuma-social worker can you please help out endlini because nginenkinga umama uyenza sona kaso and it's so painful and I don't even know what to say like angazi ukuthi nginceda kanjani umama ngazi ukuthi ngimsiza kanjani umntwana nalo yababa naye kunengi labo baba labo badla ingane hayibo uzibonela umfazi yena umntwana uzibonela umfazi instead of that yena he sees a wife guys there's nothing I can do no say I did my job mina I did my part even though it was so heartbreaking like ingiphula inhliziyo le situation it's so heartbreaking nje so since wenzaka kanjena there's nothing I can do umama akasafuni vele ubaba uthi akamfuni nomntwana i-relationship yakhe uthi ayiphele akasafuni I tried and say ukuthi babenze counseling lo mama uthi akafuni still akafuni yena akafuni kwenza next akafuni next uzohlangana nabo so there's nothing I can do no say but it pains me so much lo baba ukuthi uyenza kanjeni inganeni udlungu lingane phela njengamanje so guys please leave a like comment and share subscribe and click the notification button so don't forget to follow me on my social media platforms guys awuningifoleleni ngiwuzesty it's zesty_c0921 every day everywhere ngikhona so don't forget to follow me guys I love you so much from me to you this is good